Nginibingelele babukeli, namukelekile futhi kule channel. Namhlanje sikhuluma ngendaba ebuhlungu kakhulu eyenzeke eKZN, indaba-ke kaSithokozile Dlamini, ungowesifazane owanyamalala ngesikhathi eya emsebenzini. Kodwa-ke kamuva kwatholakala ukuthi usefile futhi umzimba wakhe uthole ungcwatshwe eMgababa Beach. Le ndaba ishaya abantu abaningi enhlizweni ngoba ikhombisa ukuthi ubungozi obhekene nabesifazane busaqhubeka emphakathini wethu. Ngiyacela-ke mbukeli, uma ubukela le video sihloniphe imindeni ethintekile. Ngokwembiko yezindaba-ke uSithokozile Dlamini wagcina ukubonakala mhla ziyi-12 July 2026 ngesikhathi-ke ephuma ekhaya eAmandawe ngaseScottsburg eya emsebenzini eMzinto. Kodwa-ke akazange aze afike la kade yakhona. Umndeni wakhe-ke waqala ukukhathazeka ngesikhathi bengasakwazi ukumthola ocingweni. Into-ke yabenza basola kakhulu futhi ukuthi uma beshayela inombolo yakhe kwaphendula indoda engaziwa ithi-ke ayimazi yena uSithokozile. Ngiyacabanga nje mbukela into ebuhlungu kanjena ukuthi uthi ufonela umuntu omaziyo uphendula umuntu ongaziwa emphika umnikazi wefoni ethi akamazi. Agcini lapho-ke mbukeli kuthiwa ama-message-ke akade bebemsendela wona kuWhatsApp uSithokozile kwakutshengisa ukuthi afundiwe. Kamuva-ke uWhatsApp wakhe wavalwa kwaphinde wavala ne-account yakhe yakuFacebook. Umndeni-ke wavula icala lomuntu olahlekile. Amaphoyisa aqala uphenyo ezama ukulandela ukuthi ifoni yakhe ikuphi. Le ngxenye indaba-ke ibuhlungu kakhulu ngoba phela umndeni wawusanethemba lokuthi-ke mhlawumbe uyaphila, mhlawumbe uboshiwe endawana thizeni noma-ke mhlawumbe uzobuya ekhaya. Ngokusho kwembiko-ke amaphoyisa alandela ifoni kaSithokozile yaze yaholela kowesilisa oneminyaka ewu-54 ogama lakhe-ke uMsawenkosi Shozi. Kuthiwa-ke ngesikhathi kuqhubeka uphenyo lo wesilisa wavuma emaphoyiseni ukuthi-ke wambulala uSithokozile ngemva kokumdlengula. Ngemva kwalokho-ke wahola amaphoyisa waya endaweni eseduze nolwandle. Ngemva kwalokho wahola amaphoyisa waya endaweni eseduze nolwandle eMgababa lapho-ke akhomba khona ithuna elingajulile elalincwatshwe ngesihlabathi. Kulapho-ke kwatholakala khona izinsalela zomzimba zikaSithokozile. Le ndaba-ke yashaqisa kakhulu umphakathi waseScottsburg, Umzinto kanye nezinye ingxenye zaseKZN. Abantu abaningi bazibuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu aphume emsebenzini bese egcina etholakala engcwatshwe kude kangaka nasekhaya. Okunye kwadala intukuthelo emphakathini ukuthi-ke imbiko iveza ukuthi umsolwa wayesanda kukhululwa ngoshwele ngemva kokugwetshwa icala lokudlengula eminyakeni edlule. Lokho kwenza abantu abaningi bakhuluma ngokuphepha kwabantu besifazane kanye nendlela amacala odlame aphathwa ngayo. Umsawenkosi Shozi sevele enkantolo yemantshi yaseScottsburg. Icala-ke lisaphenya futhi-ke izinqubo zomthetho zisaqhubeka. Kubalulekile ukusho-ke ukuthi umuntu usathatha njengomsolwa kuze kube-ke inkantolo ikhipha isinqumo sokugcina. Thina-ke njengabaxoxi bezindaba kufanele sihlukanise phakathi kwembiko esivele ikhona kanye nesinqumo sokugcina senkantolo. Le ndaba-ke iphinde yavusa ingxoxo enkulu ngokunyamalala kwabantu besifazane, udlame lobulili nokuthi abantu kufanele baqaphele kanjani uma behamba bodwa. Abanye bathi-ke kufanele sihlale sabelana ngendawo esikuyo nabantu esibathembayo. Abanye bathi-ke kudingeka kube khona isijeziso esiqinile kulaba benza amacala akanje. Kodwa-ke into ebaluleke kakhulu ukuthi umndeni kaSithokozile usale nobuhlungu obukhulu. Umuntu abebemlindele ukuthi ebuye ekhaya ugcine ebuye ekhaya esishonile. Indaba kaSithokozile Dlamini ayisona nje isihloko sezindaba, isikhumbuzo sobuhlungu obhekene nemindeni eminingi eSouth Africa. Sidlulisa-ke amazwi enduduzo emndenini wakhe, abangani bakhe nakubo bonke abathintekile. Ngicela-ke ningitshele kuma-comments ukuthi nina nicabangani ngokwanda kwamacala odlame olubhekiswe kwabesifazane. Futhi-ke yini eningathanda ukuthi ishintshwe emphakathini wethu? Ngibonge-ke mbukeli ngesikhathi sakho, izophinde ibonane kwivideo elandelayo.